Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela nazi ezinohlonze emini nje. Ihlangene sesiqiniseko sokuthi le nkosi ebekiwe akusiyona inkosi iphara must go right now and lingaphinde libeke eNingizimu Afrika. Izinhlangano ezehlukene okubala kuzo iMarch and March, i-Action SA nabaholi bendabuko babambe imarch kuGompo e-Eastern Cape yokuphikisana nokugcotshwa komlisa waseNigeria uSolomon Ogbonna Eziko njengenkosi kuleli dolobha. Uma usola umuntu ngezinto uhambe uye ku-public kufanele ukuthi ububekeke ubufakazi. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSamisi uSenzo Mchunu usephonsela inselele kumkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuba kuyakhipha ubufakazi beyinzola azibhekise kuye. Inkantolo ephakeme yaseGoli ke isichitheke nezindleko zaso isicelo ke salabo babengumengameli bezwe uJacob Zuma noThabo Mbeki njengoba ke bebefuna ukuthi ijaji selathatha umhlala phansi uSisi Khampembe ashenxe njengosihlalo weCommissioner ke phenya ngokubambezeleka kwamacala eTRC. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ngezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC lihaye mina ke igama lami nginguDawud Phungula mbukela ke singene kuzwa ezihamba phambili emini nje. Izinhlangano ezehlukene okubalwa kuzo iMarch and March, i-Action SA nabaholi bendabuko babambeke imarch kuGompo e-Eastern Cape yokuphikisana nokugcotshwa komlisa waseNigeria uSolomon Ogbonna Eziko njengenkosi kuleli dolobha. Sihlangene sesiqiniseko sokuthi le nkosi ebekiwe akusiyona inkosi iphara must go right now and lingaphinde libeke eNingizimu Afrika. Akekho umuntu ozodelela ubukhosi bethu ngoba thina kwaZulu bayazi ukuthi kahle ukuthi bengeke bakwenze. Angazi ukuthi mina e-Eastern Cape bavuma kanjani ukuthi kwenzeke amanyala njengalawo. Zikuthukuthela iganunu abizakhamuzi esifundazweni Eastern Cape kulandela ukugcotshwa kodaba kweNigeria njengenkosi. Usihlalo we-Action SA khona Eastern Cape uthi kufanele ngabe akwenzeki into efana nalena. If you're in this country illegally and you do anything illegal, you're going to be sent back home. This is the sovereign nation, it's our nation, we love it, and we're protected by a constitution. Now, there's nowhere in our constitution that makes provision for a Nigerian from the Igbo tribe to come and become coronated as a king of the Eastern Cape. Umsunguli weMarch and March ubeke amabalo uhulumeni wakuleli wathi uyena lona osiqhatha nazo zonke lezi inkinga ezifana nayo lena eyenzeke eEastern Cape. It's a government that fails its people. It's a government that doesn't enforce its own laws. Because when we talk about these father shops, for example, that are mushrooming everywhere, what laws are allowing foreigners to own shops? Nomnyango wezokubusa ngokubambisana ukuhlabe wakuhlikiza ukugcotshwa kodaba kweNigeria njengenkosi wabalula ukuthi lesenzo siticelela phansi isithunzi samasiko kulelizwe. With African spirituality. Ungqongqoshe wamaphoyisa usenekezwe umhlaba khefu esikhundleni uSenzo Mchunu uthi ufuna uCommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi abekobala ubufakazi bokuthi kunezinto ezingalungile abezenza njengongqongqoshe. Umchunu uthi akakaze ahlangane nobeyinhloko ye-NPA uAdvocate Shambila Batohi emzamweni wokuphoqelela kuVusumuzi Khet Matlala ekutheni ashicilela istatement esiphikisa ukuthi uyazana ke nongqongqoshe uMchunu. Ungqongqoshe uMchunu ukhala kakhulu ngezinkulumo zikaMkhwanazi azichaza ngokuthi azinabufakazi obuqinile ezinsolweni azibhekise kuye. uMchunu ukhulume ngesiqeshana sencwadi edalwe nguMkhwanazi ngesikhathi ebuyele phambi kwekomiti lesikhashana laseParliament. Nalapho edalwe khona incwadi eyayibhalwe isiboshwa eseyamanisa izinsolo zezenzo zenkohlakalo phakathi kwakhe kanye nosomabhizinisi ogubuzelwe ngamacala uVusumuzi Khet Matlala. uMchunu uyachitha konke lokhu. Ilumbo into engakazi zibe khona emhlabeni. Ilumbo nje, yabona ilumbo nje liqhamuka kuthiwe ngake ngahlangana noShamila Batohi nommeli othize sakhuluma into ethintelele nalokho. Ilumbo akaze kuze kwenzeke into enjalo. Usephosele inselele uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ngokuthi abeke obala ubufakazi ensolweni zokuthi uhlangene nomshungu wesigila mkhuba. Ngiyakhathazeka ilokho ngoba akushintshi nje statement, akashintshi nje statement njengoba vela kule platform nakule kodwa futhi kubuye kube khona futhi nokusho izinto ezintsha njengokuthi cha akushongo o akashongo ukuthi
ngiyingxenye yegilamkhuba zama drugs usethi manje ngivula okhiya ngoba phela enabler umuntu ophethe okhiya uma igebengu ifuna ukungena ngiyavula uma ifuna ukuphuma ngiyayivulela futhi kodwa wangasho ukuthi iziphi lezo gebengu futhi kuneni la engazivumela khona ukuthi zenze noma ikuphi kufuna ukukhumbuleka ukuthi uma usola umuntu ngezinto uhambe uye ku public kufanele ukuthi ububekeke ubufakazi umile kwelokuthi umsulwa kanti izinsolo asolwa ngazo uthi ngeze ukuzama nje ukudicilela phansi igama lakhe uzwakalise nokuthi ukulungele nokubuyela phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga amaduzane. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemola usebhoboke ukuqala ngamasamanisa ambizele enkantolo mhla zingama-21 kuMbasa ukuba ke azophendula ngokunywa kwenkampani kaVusumuzi Cat Matlali ithenda legidi ezingama-360 zamarandi. uJenene Masemola ukhulume okokuqala nabezindaba eThekwini selokhu ehlinzekwe ngencwadi embizela enkantolo. Enkulumeni yakhe akagxilanga odabeni lwethenda kanye nokubizelwa kwakhe enkantolo kunalokho kubekwa caca ukuthi okwamanje akakabekwa cala. As far as if you ask me if I done anything wrong, no, I didn't do anything wrong. I cancelled the contract and I followed other processes and that's how far I want to take it. uMasemola obeseThekwini ngokohlelo lomsebenzi wokuvuselelwa kwenkontileka kaKhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ugcizelele ukuthi okwenzeka emaphoyiseni kamumva nje angeke kuphazamise umsebenzi wokulwisana nezinga lobugebengu. With regard to the fight against organized crime, that's what we're not gonna leave. That will continue fighting organized crime because that's a big problem for the country. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uthi ukuqoka kabusha kwaMkhwanazi kuqinisa uzinzo nomzamo wokulwa nobugebengu kwaZulu-Natal. I think now we are quite comfortable as the people of KwaZulu-Natal that the war against crime in KwaZulu-Natal is going to gain strength from strength. And I think it's a strong message even to criminals that in KwaZulu-Natal is a place wherein you cannot consider to come and commit crime. uJenene Masemola uthi uzogxila odabeni lwezomthetho aphinde aqhubeke nokulwisana nezinga lobugebengu. Uthi uyaxhumana nomengameli wezwe uCyril Ramaphosa okunguye ozothatha isinqumo uma kufanele ngekusasa lakhe. Inkantolo ephakeme yaseGoli isichithekene indleko zaso isicelo ke salaba bengomengameli bezwe uJacob Zuma noThabo Mbeki njengoba bebefuna ukuthi ijaji selathatha umhlala phansi uSisi Khampempa Shenxa njengosihlalo wekhomishana ephenya ngokubambezela kwamacala eTRC. uZuma kanye noMbeki banikela ke enkantolo ngemva ukuthi ijaji uKhampempa likhahleleke isicelo sabo sokuthi ehle njengosihlalo wekhomishana. Ezethulweni ke zabo ezenziwe ke enkantolo bakhala ngokuthi ngaba khona inhleso yokuchema kaKhampempa ngenxa yokuthi wakwasebenza ophikweni olushushisa amacala omphakathi NPA kanye nekomiti leTRC phambilini. Kanti ke manje njengoba ke sekunqunyiwe ngalolu daba kulindele ukuthi uqhubeke kusasa umsebenzi wale khomishana ephenya ngeinsolo zokugxambukela kwezombusazwe ekushushiseni kwamacala angesikhathi sobandlulula soka ke khomishana yamaqiniso yokubuyisana iTRC. Umengameli we-ANC Cyril Ramaphosa ubongo waphinde washayela ke ihlombo uhlaka lweqembu esifundazweni iLimpopo ngokuhlela kahle ke ingqungquthela ke yokukhetha ubuholi beqembu. Le ngqungquthela ke ye-11 ye-ANC eLimpopo iphuthule ke izolo kanti kule ngqungquthela kucelwe ukuba ke kubeke nobumbano eqenjini. Ngemva kwezinsuku ezintathu kubhekisiswa ngokujulile inqubomgomo ukulungisa kanye nokukhetha ubuholi besifundazwe konke kushayelwe ihlombe umengameli weqembu Cyril Ramaphosa kanye nezithunywa bezihambele lengqungquthela. Well, this conference in Limpopo has been so well run. They have set the bar very high. Everything in terms of organizing this conference from the beginning through the branch processes, BGMs, and preparing for the conference, getting delegates elected was so well done that in fact they set up a template that should be followed by many of our provinces. Maqondana nengqungquthela yase-Eastern Cape, umengameli uthi ulindele ukuthi ungaboni ngasolinye kuxazululwe ngokushesha. Well, I envisage that they will
solve all the problems. And the problems that have been raised either by branches or branch leadership are problems that need to be addressed. And we've got processes in the ANC that should enable us to do so. It's a pity that it came to a head ahead of the conference and we had members complaining and going to court. Okunye ke okukhathaza kakhulu iANC ubudlelwano obungebuhle neSACP. Well, the NEC is going to discuss the matter, and we have said very, very clearly that ANC members are expected to campaign for the ANC. Izikhulu ze-ANC zizohlangana ukudingida lolu daba bese kuthi isigungu esiphezulu seqembu sithathe isinqumo emhlanganweni ozobanjwa ngenyanga ezayo. I've asked ministers who are put in a task team to address this matter and come through with proposals and suggestions of what we should do. And the prices of petrol going up are affecting many countries and many people around the world. Intengo ke kaphethiloli kulindeleke ukuthi yenyuke ngamarandi amahlanu kanti intengo yodizili kulindeleke ukukhuphuke ngamarandi ayisishiyagalolunye. Ogaqela isikhundla sikasihlalo ku-ANC e-Eastern Cape Oscar Mabuyane uthi akanantshisekelo yokuba yiphinde likamongameli we-ANC uma sekufika ingqungquthela-ke yeqembu kazwelonke ngonyaka ozayo. uMabuyane usebeke ngusihlalo-ke weqembu esifundazweni amahlandla amabili. Ingqungquthela-ke yesifundazwe ibhuntshe ngemzuzu kuyokugcina ngesikhathi imiswa yinkantolo ephakeme kuGompo. For longest, we are brothers. I still view him as my brother and as my comrade. Yes, we met here in the ANC at a very tender age and we grew up together. From where I'm seated even today, I don't know what has happened. I knew a couple of individuals who are around him, who have been surrounding him, that have been saying a lot of things, all the nasty negative things about me, using social media, insulting me, attacking me. At some point I took a trouble to talk to him, and a couple of years, it probably would be a year, 2 years ago now. So, but what's going on here? Why these people around you working in your foundation that are persistently doing these things about me and insulting me, almost changing my character that you know, because you know me better than everybody else, than even those. What's going on? And I gave me an answer, a very interesting answer, that he is not in control of acquaintances. That was the term he used. Bukele sathi ku eyitolo sizobuya ke nezinye izindaba emva kwekhefu nganyakazi. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi Izinhlangano ezehlukene okubalwa kuzo iMarch and March iAction SA nabaholi bendabuko babambeke imarch kuGompo eEastern Cape yokuphikisana nokugcotshwa komlisa waseNigeria uSolomon Ogbonna Eziko njengenkosi kuleli dolobha. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola kumjalo bazo. Amaphoyisa athi kumqoka kuona ukuthi ke enze isiqiniseko sokuthi ke izingane zamalunga awashonela emsebenzini ziyaqhubeka nokufunda zize sifingelele emazingeni aphakeme emfundo. Namhlanje amaphoyisa behlanganyeleke nezingane zalamaphoyisa ashonela emsebenzini bezozigcobelela ke ngamaso aphusile angakwazi ukuthi kazilekelele ukuba zikwazi ukufunda. Intatheleke ye-SABC uCalvin Dludla osiqoqele lo mbiko. Izikole indaba ze-SABC lila eKrugersdorp njengoba ke umbutho wamaphoyisa uzokhuluma ke noma uzohlangana ke nabantwana balamaphoyisa ashonela emsebenzini. Uzokhumbula ukuthi njalo ngonyaka ngenyanga uMandulo esontweni lokuqala kuyaye kukhunjulwe lamaphoyisa ke ashonela emsebenzini. Uzokhumbula ngonyaka owedlule iphini likaMengameli wezwe ke uPaul Mashatile wayekhona kanti wakugcizelela ke ubumqoka bokunakekela lezi ngane. Kodwa ke ukhona usigaxa amabhande ke emaphoyiseni obhekele ezokuxhumana uMajor General Nonkululeko Phokana okuyena ozosicacisela kabanzi ukuthi ke ingabe yini elindeleke namhlanje. Sibonga kakhulu umphathi wamaphoyisa ngesikhathi sakho. Sicela nje usichazele ukuthi ke namhlanje yini enilindele.
esikwenzayo ke la kule camp ukuthi siqinisekise ukuthi impilo yalabantwana iyakwazi ukuthi iqhubekele phambili. Uyazi ukuthi ngaphansi kohlelo lesubset siyakwazi sibahambise ezikoleni kulabo abasuke bema primary ama secondary njalo baze bafike ema tertiary bese siyakwazi ukuthi bakwazi ukubaphothule izifundo zabo. Ngenyanga edlule nje ngo February sasikade selapha eSerengeti kuyi golf day bekuyi fundraising yemali esiyaye sithi kubo bonke inkampani osomabhizinisi bakwazi ukufaka baphoste nabezivivaneni ukuthi abantwana bakwazi ukuthi bafunde. Namhlanje ke siku leadership camp. Okubalekile ukwazi ukuthi ugrade 10, ugrade 11, ugrade 12 ba ngokwe age yabo basesimene esibucayi kakhulu. Kubalekile ukuthi njengoba isubset isingumzali walabantwana sibaqeqesha kanjani ukuthi bakwazi ukuthi balungele ikusasa labo njengoba bezokhula bekwazi baba abaholi bakusasa. Phezukwa lokho futhi bese siyabuka ukuthi ngokoma career choices sikwazi ukubanikeza leyo guidance. Igama lami ngoCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngiseKrugersdorp. Uyaqhubeka nokwethula kubufakazi bakhe ePitoli umqondisi weNPA South Gauteng osamisiwe Advocate Andrew Chauke esigcawini sejaji uBess Nkabinde esiphenyeke ngobuqotho bakhe. Kanti komele kuChauke kulesi sigcawu Advocate Thembeka Ngcoka Ithobi kanti kumpheka ngembuzo. Isigcawu sejaji uBess Nkabinde namhlanje sidalelwe uhlangothi lokungasunyelwa kwecala lokubulala elalibhekene noLieutenant General Richard Mdluli osola ngokubulala uOpara Mokgibo ethandana nowayesinqanda mathe sakhe ngoNhlolanja ngo1999. Lokhu njengoba Advocate Andrew Chauke egxekwa ngesinqumo sakhe sokhudula izinyawo ekushushiseni leli cala. And Advocate Batoyi repeatedly talks about the prosecution memorandum that outlined that there was a strong case. She never actually went through the prosecution memorandum herself on her own version. Yes. She just heard from someone that there was a prosecution memorandum. And she never took the panel to the contents of the prosecution memorandum. Yes. Yes. Now, and when you look at the prosecution memorandum, it actually doesn't analyze the evidence. At least the only comparative analysis we have here is the Mayema dossier. Basically said, look, we admit that the case is circumstantial, but we think it's strong. Yes. What then did you do after you received this? After that, Chair, I called for the case docket. Yes. To be placed before me so that I can read the case docket as against their submission and the representations which came from General Mdluli. And why do you call for the case docket? You see, because we've got a strange thing here where the NDPP takes a decision of monumental proportions. She's never read a single docket. No, I needed to apprise myself so that a decision that I will make one way or another should be based on the facts and based on law. Lesicao siyaqhubeka. Mr. Harley. Yes. Umnyango wezokuthutha uthi kuzosajaleliswa kwamaphoyisa omgwaqo angaphezulu kwamakhulu ayisishiyagalombili emgwaqweni ehlonzwe njengozoba ke nesiminyaminya njengoba ke kusondela ke impela sonto ende yephasika kulindele ukuthi umthamo weimoto uqale ukubonakala kakhulu kusukela ngoLwesine. At this point, as far as we are concerned, having looked at all the data, having looked at all the various plans and continue to do the projections in terms of where we need to look at, we believe that we have put in place a broad plan sufficient enough to carry us in this Easter period, and it is our clarion call for people to adhere to the rules of the road as they use them. Working with the taxi industry and particularly engaging with Santaco and NTA amongst others, what is prevalent is that the willingness to cooperate with government's plans and initiatives is there, and they are also rolling out their own road safety initiatives. Kusenjalo ke njengoba ke izinkulungwane ke zabantu zilungiselela ukuyovakasha endaweni ezahlukene ngephasika uphiko olubhekele ukuqapha imingcele iBMA lithi ke likulungela ukubhekana ke nomsebenzi wokuvikela imingcele yezwe. Njengoba esesondele amaholiday ephasika nokuyilapho izinkulungwane zabantu zizovakasha ezifundazweni ezahlukenye kanye nakwamanye amazwe sekujutshwe amalungu ayizinkulungwane ezimbili namakhulu ayisithupha ukuze aqaphe ngesolokhozi yonke imingcele. Izinkulungwane zabantu zizobe zilibhekise ezingxenyeni ezahlukene zezwe nasemazweni angaphandle. Kepha lesibalo sabajutshiwe sishiye ukukhathazeka njengoba singaphansi kakhulu kwesidingakalayo eqinisekiseni ukuphepha. We are at 75% short. So there's basically more than 8,500 people short who are supposed to come through.
And of course, we are operating at 25% capacity, just as a BMA or as the Border Management Authority. But we also want to emphasize, so that we don't leave issues hanging, that the President had emphasized that we needed to be given some capacity. And I think you heard the Minister of Finance, Minister Godongwana, allocating over 900 million in the medium term. Iziphathimandla zithi njengamanje ziqinisa izokuphepha emngceleni ngokusebenzisa ezobuchwepheshe besimanje manje. For proactive measures to curb corruption, as the BMA, we shall continue to use technology such as drones and body cams to deter corruption involving our officials and non-compliant travelers. Onke amehlo athenjo ekutheni ingabe kuzosebenzeka na ekubeni kunesibalo esincane sabaqaphe imingcele yezwe. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu ngenyakazi. Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathela zona ke mina ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesindebele emagamanxa ehora lesihlanu ntambama kanti ke thina sizobeka ke nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje usale kahle.